njengoba nifunde imfundo yokuthi nisebenze, ningafundi imfundo yokuthi nibuye nizophatha uShembe. Abafundi abaningi abangaphambili balimele belinyazwa ukuthi bathe mase befundile babona ukuthi ngcono imfundo yabo bazophatha uShembe. Fundani imfundo yokuthi nikwazi ukuthola ukudla, nidefende inkolo yenu. Ngicabanga ukuthi lezi hlangu eninikwa zona namhlanje ezokudefenda inkolo yenu, ngoba ayikho into ebuhlungu njengokuthi ube sentweni kodwa ungayazi, ungakwazi ukuyidefenda ngayo. NgomaNazaretha njaziwa njengabantu abangamfuni uJesu, ngenxa abantu abathola ithuba lokugcotshwa be-empty information ngaleli banga. Ngisho bekhuluma ngalo nje, bakhuluma engathi nje bakhuluma ngento engaziwa ndawo, into enkulu kangaka. uShembe mhla ephuma ezulwini waqala wakha izulu qala. Thina sukungena nengunguluze ezulwini, ngisho kuthiwa ingcwele kangakanani ayikazi senze isono yayisihamba emhlabeni, kufanele ezulwini ayungena ngoba elethi izulu kwabhalwa eminyango kwathiwe lamaNazaretha kuphela. Angena umuntu khona ongelona iNazaretha. Wehla uShembe wezemhlabeni washalela izulu elikhandile ofika wahlabelela ngalo. Ngakho basihlonipheni makhosazana, nihloniphe. Mase konakele akucace ukuthi sekonakele. Mawusuwonile insizwa akucace ukuthi usuwonile. Amen. Wamncane amen. Ambonge kakhulu ubaphathe kahle abantwana. Amen. Ubahloniphe nabo bakuhloniphe. Amen. Ubaholele onyazini lwezulu. Ungabayisi kwenye indawo. Ungabatshele into